akuba umusa kuba mibusiso ikaba kupastor channel flick inamba isese kuphela uma uyimember ye-channel kusongona ikusenya ntambama kuphela uyangifonela ku-WhatsApp awungithumela ama-SMS awungifoneli before 6 before 9 awungifoneli after 5 ufona from 9 ya 5 ntambama kuphela awungifoneli ku-WhatsApp ufona from Monday to Friday kuphela. Sunday ngisesontweni ngakwethu siphela la kunombukeli noma umlandeli we-channel okubuze la ngophupha ucicibula isikhumba yesidala vele isikhumba esisha sho la the old his skin was being removed. I don't know, it got removed and then he saw himself having a very beautiful skin. Yeah, so yeah, njalo mangiphetile mpelile kodwa ke kusuka isikhumba esidala kusala isikhumba esisha esihle. So number 1 ngokuthi noma uphupha uwebuza isikhumba uPaul Hlumako vele isikhumba esisha lokho kusho ukuthi kungenzeka ugezekile futhi uhlanzekile mangukuthi usala kusebenzisa amakhambi okususa nje amathunzi. 2 omunye ngayibheka kanje ngokwenkoloke uma uphupha isikhumba uPaul Hlumako kuvela isikhumba esisha lusho ukuthi kungenzeka usindisiwe walahla izono washiya izono nokungcola kwakho. uJeremiah 13:33 umkushe angasiguqula isikhumba sakhe nengwe amabalayo na khona ningenza okuhle nina elingafundisiwe ukwenza okubi. KwabaseEfesu 4:24 nembatha umuntu omusha owadalwa nguNkulunkulu ekulungeni nasebungceleni beqiniso. 3 kwesinye isikhathi ubuphuphi uwebuza isikhumba uPaul Hlumako bese kuvela isikhumba esisha. Lokhu kusho ukuthi uma kungukuthi uyagula usuke uzosinda ululame eguleni kwakho. uJob 33:22 umphefumulo wakhe uyasondela egodini nokuphila kwakhe kubabulali. Uma kukhona ingelosi kuye nehumusha noma iliphi enkulungwaneni lokuba-ke litshele umuntu okumlungeleyo uNkulunkulu abeseba nomusa kuye athi-ke mkhulule ukuba akwehlele egodini sengitholile ihlawulo inyama yakhe ibe ntsha kuneyomntwana abuyele emhleni wobusha bakhe. 4 ngokwesintu uma uphupha uwebuza isikhumba uPaul Hlumako isikhumba esisha lokho kungabe kukhombe ukuthi kungenzeka uma kungukuthi kade wenza inhlambululo uzihlambulula uhlambulukile. Amakhosi esibili chapter 5:14 wayesehla wazigcwelisa kasikhombisa iJordani njengezwi lomuntu kaNkulunkulu inyama yakhe yabuya yabake njengenyama yomntwana omncane wahlambuluka. Siyabonga. Siweni phansi lemathulu, kuleka kuyo Jesu.